19. Uyakhumbula? Ukuthi open the door, I'm waiting outside. Ukuphi? Ukuphi? Sorry, just looking. Sanibonani, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Imayikhi ngiyivalele ukuthi umuntu engihleli naye usakwi-call. Uvele wangena kwi-call as soon as ngithi ngivula u-live. So lezi ndaba angithandi ukuthi nizenzizwe i-privacy yakhe. Kodwa ngizokhuluma in no time, ngizoyivula manje. Ningakhuluma. Sengi-unmute-ile. Umnisi kwi-call phela. Sengiphume, ningipressele F1 lapho nakungirestricteka lana. F1 bo. Sanibonani, ngiyethemba ukuthi niyaphila. Cha, ningipressele u-F1. Thank you. Right, bengimutile mina for some reasons. Umnesi kwi-call la, so angikhona ukuthi ngiyethe kwi-call ngibe ngikhuluma iy'ndaba za ngibe ngikhuluma ku-live, ngizwela iy'ndaba ey'seceleni. Obekuze ukuthi ngichaza ukuthi uma ngithi amathambisano silawo. Ngicela niqhubeke no-F1 ningayeki. Ngizosho uma seku-right. Indaba yokuthi amathambisanosi awadliwa nancanga. Two restrictions. Nudity and body exposure. Hayibo, pressa no-F1 sewuthiwa ama-restrictions. Restricted for ini? Kukhona ozama ukungihegana noma khona into ezama eyenzakala ukuthi ngapha njengamanje mina angazi. Amavidiyo ami aveza indaba yokuthi amathi yini eligible for yini, angazi ini, end the live. Why? Ngoba ngirestrictiwe. Yini u-F1? Apparently u-F1 into yokwenza ukuthi ubone ukuthi live yakho ayinakho ukungcola okuthize or in. I understand. Kathi. I think seku-right, angazi. Yabona ngiyastresseka. Amavidiyo engithi ngiyawenza athi ineligible wara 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 wara. Angazi ukuthi ineligible into ebhekile. Phopha manje mina ngiyazazi ukuthi into engiyenzayo wrong. Amathambo esanusi, isanusi sangoma. So uma sihlola ngithi siphatha amathanga lawo wehle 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 bese siyawachitha. Izinja ngeke zidle lawo mathambo lawo. So ngicabanga ukuthi iphelele le nkulumo engiyishoyo. Sanibona, igama lami kulona sithi uThulo Maqondana wakaButhelezi. NguSiri okhuluma isiZulu, ozelayo njengamanje, ovule i-live ngesimo sokuthi uyithole esahleli. Bengisahleli-ke, uMnisi wavele waba kwi-call. Ngathi nami ukuthi ngibe kwi-call nabantu abathe ukuthi xaxa. Ngifuna ukumbhitha ngesikuku. Ukhuluma nomuntu oyedwa, mina ngikhuluma nabantu abawu-110 njengamanje, 106 njengamanje. Bayehla bayenyuka-ke abantu engikhuluma nabo. Befuna ukumbhitha, ngiwehle ecela uthando. Ubani lothi asimithane downstairs? Who are you? Please. I've never even shared my location. Ngivula umnyango, ngithe angivuli ukhona. Ngavula umnyango ngangakubona. Angithi, angithi. Ngesabasa ngizobe ngisesitenga imbi mbambambambamba Maskandi Festival. Why unukusela enye ingane i-toilet soke? Ngisprayile bakithi. Ngisprayile nje izoncane ngiyeke. Uqale yena futhi mina ngangividuraza, ngirespect i-privacy yakhe. Yena wangividuraza uma ngiphuma endlini ukukhululeka. Sokhululeka kanjani-ke? Phela indlu ukuyikhulula le. Sengidlala ngathi. Ngithanda ukudlala ngoSompisi. Imfana muphi owathi kuba umfulo? Hawu la! Ngafika ngazona follow back. I just followed you. Ngafika ngazokunokhela endlini nga several times ngakufica. Ngahamba ngaye eGoli, ngabuya endlini yakho kungakhombisi ukuthi kuvaliwe. Kungakhombisi ukuthi umuntu ongekho elokhunjeni. Ngahamba-ke ke mina. Ngijabule ukukubona, ngijabule ukukwazi nehenga yakho. Ngafika ngathi ngizokunokhela sengihamba, sekufika imoto lapho izongilanda. Ngakunokhela ukuthi ngithi zisetshe phela. Wena. Wangalokhuza, wangavula umnyango, ngavele ngagibela ngahamba. Ngahamba kanjalo. Kodwa-ke ke I've just followed you. Khaya elihle cokuyeke naku-WhatsApp wena la nguwe. Kade sokhululeka emhlabeni webantu. Sokhululeka emhlabeni. Sengibonela sengibonekile ose. Thank you Mavelase. Man. Mavelase. Thank you. Maningi ke ngithole ngihleli la ngisesimeni sokungarubali. Semele ngilale. Ngase ngithi sengivula live. I don't know why. But before ngilale, I just thought maybe I could just go live and yeah. Ufana nomunye we-classmate la. Mawafunda eNqulwane Primary or eMazonke High School, then maybe I was your schoolmate or your classmate. But mungafundanga lapho, mhlawumbe mawafunda ongoyeke. I don't know. Ishani isiNgisi maba. Wangifuna. Kayile ngifuna. Kayile ngifuna ngicela uphume kumina. Cela inkondlo before ulale. Yo ngicela ungene ku-wall check inkondlo oyithandayo uyilalele. Because right now I'm just human. Nami njengamanje I'm just human. Akekho umuntu engiyimbongi kuyena. Ngikhathele, usuku lami belulude. Siyi-generation enjani evuka ekuseni igeze, idle, ikhathale, ilale, ivuke igeze, iphume mhlawumbe iyothenga ukudla, ibuye ikhathele vele kade ilele. I mean, what kind of a life is this? Tired. You'd swear I was up to something. Mangithi I had a long day. I don't really mean a long day. I'm just tired. Kodwa belinjani usuku lakho? My day was okay. I just woke up, ngageza. After ukugeza ngahamba ngaya esaluni. I had my breakfast. I-breakfast ngidlele esaluni. Ngabuya esaluni. Ngasho futhi esaluni sengikhathele. Ngabuya ngase endlini. Ngafika endlini angichithanga sikhathi. Ngalala. Uma ngiqeda kulala ngavuka ngageza. Ngahamba ngothenga ukudla ngabuya ngadla ngayizwa ukuthi ngikhathele. Ngathi ngiyalala saxoxa indaba nomlisi ngavuka. Usekwi-call-ke sengiku-live-ke mina. Kodwa ngikhathele. That's how my day was. Ngine-vlog bafana bami, spend the day with Lanacity. Spend a day with me. Get ready with me for whatever, what not. I'm gonna do it. I'm gonna upload it as soon as I lona sinawo 300 shaya umucu oyi-one nge-topic ethi thando lethu ngizonginika imininingwano yakho. Yo, angikho emudini okhaya njengamanje. Awubeke leyo R300. Just not for now. Mina njengamanje angikho emzweni okhaya. Sengahaya for fun, not for ukuthi mhlambe sengisho umucu wakho for R300. Hey, ngikhathele. Yes, people say I look like you. Kusho ukuthi ngimuhle. Umuhle amaSwazi. Kusho nami ngimuhle. And thank you for the compliments. I'm about to sleep. Just now. Khathele. Yazi ngihlekisa ukuthi yimi umfana wemophu. Uyichaza kanjani? Uyichaza kanjani? Sengikhohlwe i-username yakho. Kodwa ngizoyibona ngoba ngifollowe. Bafethu, you listen to yazi nibuze mina. Bheke wahle. Ona username yakho ngiklakani poste. Sithecilo. Is this okay? Ngiyabonga cha unenhliziyo enhle sesibe ngithi uzongiphoxa. Hayi bo, ngiphoqa usutheni? Usutheni kumina? Khetha kumdelelanga usho ngelethu. Sakubona mama Muhle sanibona wezwide. Hawu aningiphani iy'bongo zenu yini thophe? Ngiyashiselwa. Ngiyashiselwa ukuthi angigeze. Ngeke kodwa ngaze ngiphelelwe isithunzi. Kunini ngigeza? Okay, ngigezanga ngani ngigeze lutho. Mthetho Dingiswayo, Godongwane, Ndabezitha, Sithule Sikandaba. Isithazela ngempela isigodongwane abantu bakaMthetho, Jobe, Manukuza kaMatshana, Ngcobo, Mapholoba, Fuzelihle, Mbatha, Shandu kaNdaba, Umqeda ngimazi sithando sami. Mpele, Sompisi, Indlela kaSompisi, Indlela kaSompisi, Godide, Mdluli, Sikwayo. Why uMashenge bese uthi Mdluli? Ugwala kambe ubani sengikhohliwe. Ugina khona owangitshela ngakhohlwa. UNdlovu Gatsheni Zingelwayo. Mbongo kaZingelwayo Demenzana. Umyeza ngaze uthobeka sengikhohliwe isibongo sakaMyeza. Ungiba ngiyaqala ukuzwa. Uneni uSithenji Umuji Umngadi. Mzelimu. Bafethu kumele ngiphithe iy'bongo zenu ngoba nginazi. Mafuleka. Umklodlo, Khathide, uyangena uqonqo lapho. Mapholo baqada imashiya amahle. Oh! Mkhwanazi sokhetha abahle, intanda ngimazi, umbongo, umbuyisi, umajola, yeyesa. Mamncube, Makhambole. Muhle kodwa sithandwa kodwa nase ngiyaphuma. Ulale kahle welondi. Ngiyabonga. Thimbo, Sicina, angisazi akasicini, Khumalo, Mbulazi, Mzilikazi, Lobengula, Msimango, Sengamangejozi, Thabethe, Sengikhohliwe, Mhlonga, Njomane, Bebheletsheni, Dlamini, Sobhoza, Malandela, nephimbo elihle nkosazana. Ngiyabonga wamafasa. Nyembe, sengikhohliwe. Ugina sengikhohliwe. Mlungwana, hayi angizazi lesibongo. Manzini, Gwabini, Sengwane. Ngikuthanda Nasir, ngikuthanda nami. Yaka, Yaka or Miyaka, uMiyaka uGumede. Umyeni uMnguni waseNingizimu. Okoda noqhakazi noqhakaza uqhawekazi nawukhanya buhle buzwa kimi sokalisa ubona mkhatshwa thwala mnyamande abafethu ngiyanazi sicine lesi esasemzimkhulu kwelamabhaca. Angizazi ithakazelo zakamazazi zakwelamabhaca yazi zibongo zakhona kahle kahle. Abantu abaningi bakhona they're like closer and I'm not really familiar with those surnames, but thank you. I'm on 3%. Buhle, thank you. Mancinza, ngiyabonga kakhulu. Mzondi Mancinza. Madoda, ayilale manje. Sengiyalala, lale kahle. Ngithanda thanda ke vele manje. Ngicela uzakwe ucebisa nombongela. Guys, I'm on 3%. It's gonna be 2-1 and oops, off. Sengiyalala. Bye bye. Bengibani beng. Othi Nqolo, sawubona Nqolo. Wena wathatha inhliziyo yami wabaleka. Good night. Ngiyabonga ngo-F1. Angazi ukuthi yini into ukuthi befuna ukungiblockela i-account yami. Sicela inkundla encane. Azi bengekho emudini yokuhaya. Angikuphoqi. Inkondlo emnandi nguwe mntakwethu. Cebo bomsulwa isiqu nendikimba. Umlolozelo wesiginci. Cula lingaciki ungobuciko. Buhle bomzilili bonisa ubucobuhle phamba ngapili suka lingenasici. Mama samnyovu nangimncane khona ngithinta kwamancane. Umyocu benhliziyo yami kuyicala kuyibuchitha sabufakazi icacile. Isoka nguye lo kwasekuqaleni kwakufanele. Sineke sakhe siphenduke sakhe ke makhele. Sengiyabona nje sengikwatele. Lalela ngikutshele wanele. Nasemaphutheni angisayi kwanele. Ngala nawasithi uSiri okhuluma isiZulu. Thank you guys so much. Have a wonderful night. I'm on 2%. Bye bye. Phuma manje.